Laphinda lasingamela futhi ife elimnyama. Lasishonela nelanga amathi abuyele kwasifuba manje Nkosi. Baba kuhlwile emhlabeni wethu ukhanyisa. Ngoba zaliwa amaqhawe lomculo kodwa waphilanga. Yebo sibabonile beqhakaza phambi kwethu kodwa bakhulanga. Pho kungani Nkosi ungabavikelanga? Oh dear Somandla. Leni incwadi elotshwe ngosiba losizi. Sikubhalele lencwadi sikhetha amagama sisaba nokucasula. Nezinhliziyo zethu zibuhlungu zopha igazi. Ngoba sazi ukuthi senzeni kwemdali siyisizwe samabhinca. Kuyabonakala ukuthi khona lapho sinyathele khona kwashelela unyawo. Vele obala Nkosi ngesibonakalisa ukhulume nathi silungise lapho simoshe khona. Ngasho ngathi siyakusaba ukufa sikufuni. Ngacela ukuba ukususa ukufa eduze kwethu. Kodwa namuhla ukuyekele kanjani ukufa kuba kuthatha umzimba kaMajotha kuwuvalele ekhabetheni lamakhaza? Kufike kanjani ukufa kulomzimba ogcwele uthando? Kufunani ukufa kulonkonko ogoqe kathathu osewahlula bezizwe? Oh mfokaZungu, thatha nansi incwadi egcwele ubuhlungu nesililo sethu ufike ubanike beyifunde nabo phambili. Le ncwadi esikunika yona inemibuzo, sidinga izimpendulo. Ubuze umgqumeni nendidane ukuthi kuseyikho lokho abebekufuna ngalomculo wakithi, pho kungani bengazivikeli ekufeni? Uthando abebenalo ngalomculo wethu lwaphelelaphi? Endleleni yakhe ezulwini mawusheshile uzofica ubaba umphephethe satotobe enyathukweni. Kwazisa amadolo beseqinile kumkhulu, ungamshiyi umbambe ngesandla kuze kube niyafika kwelamaqhawe. Nibuze iqhawe umfazi omnyama ukuthi njengoba thina singabakhohliwe bona lapha emhlabeni, bona basikhohliwe yini lapho bekhona emazulwini? Bakuvumela kanjani ukufa bebadala ukuba kuthatha abafana abancane kule ndima abalingana nawe? MfokaZungu, busemncane ndoda, ukufa bengawufanele neze umzimba wakho. Inhlonipho uyibeke eceleni-ke manje ndoda yamadoda. Ufike ubuze umfokaMolo ukuthi le ndawo kaMaphumulo kanti wengayifiseli inokuhle mezovumela ukufa kuba kugadle kuphindelele endaweni yangakubo. Kanti lona ichalaha livume kanjani ukuba ukufa kugibele embhedeni wakho obuhlungu? Kumbatha ingubo eyodwa nawe libe lazi kahle kamhlophe ichalaha ukuthi Maphumulo ngaphandle kwengoma yakho uguqe ngamadolo. Oh dear Nkulunkulu. Yamukela nayo insizwe besiphila nayo lapha emhlabeni besingayifanele. Uzoyizwa ngephimbo elimtonti keneneze ezintabeni ihlebeleli nanela izihosha zezulu kuyonanela lezingilozi uqobo. Ukufa bengithi ukulala kokugcina imana khona njalo kuvuka kwanguna phakathi. Njengoba usuvukile ke mfokaZungu, hamba uyophila impilo enganakufa nobaba wethu semazulwini. Usikhumbule nathi lapha emhlabeni ube uphahla lensindiso phezu kwekhanda lethu. Oh dear mdalo, okumele ukwazi ngathi sisizwe samabhinci ukuthi nathi singabantu futhi siyabuzwa nobuhlungu. Pho uvumelani ngathi ekufeni? Iningi lamaqhawe ethu afengalwanga aphelele endleleni. Silapho sikhona namuhla kuthangana kube kunzima sifihla amaqhawe ethu. Iqiniso ukuthi asijabulanga, kubuhlungu ngeke siqamba manga. Uhambe kahle mfokaZungu, thatha nansi incwadi ebhalwe ngosiba losizi. Ufike ubanike beyifunde naphambili. Mawuthanda ubafundele wena sawuyihlabelela gugu la komanzini. Oh uhambe kahle qhawe lakithi, ukwazi insele enkandla mahlathi amnyama.